Abanye bazongizwa, abanye ngeke bangizwa. Kodwa mfowethu, ngisho kuwe bhuda yami, ngisho kuwe brazo yami, wena osunengane, nginesicelo mfowethu ukuthi before uzise amajida ugqoke kahle iy'mpahla ey'bizayo, uhambe iy'ndawo e-right, like nje ngiyakucela mfethu, awenze sure ukuthi ingane yakho i-right. Awenze sure ukuthi ingane yakho ayiswele, even if sowaxabana noma wayo, but awenze sure ukuthi lezo zinto zonke zi-in order. Ngoba yazi ave kubuhlungu ukubuka abafowethu la bebhizi bephuza mase uthi uyasilandela isitori sakhe kuthiwa hhayi lo unengane but akayondli. Xa-ke ukuthi inhloboni yomuntu le eyekelela igazi layo lisafarishe libe ebe umuntu engakwazi ukuthi asize le engasiza khona. Asike siyekeni nje ukulwa izimpi noma bey'ngane ngey'ngane. Before nje mfethu impress abantu ukuthi wena ugqoka kahle, unemoto enhle, uhlala endaweni e-right, enza sure ukuthi ingane yakho i-right. Uyozibona iy'busiso oy'thola lapho, uyozibona. Yabo nje ziningi iy'nto ezinhle uy'bona impilo yakho iba nenqubekela phambili, hhayi lento yokuthi ulokhu impress amantombazane, wapha imali, uyaphuzisa ini. Ayikho i-way forward lapho, instead ubuyele emuva. I-way forward isekuthenini wena wondle ingane yakho, yazi ukuthi ukhona upresente empilweni yayo. Le nto yokuthi samajita sibhizi impress abantu but amagazi ethu awekho right. Kufana nomuntu nje yabo o-useless, u-useless mawunjalo ngoba uyalahlekelwa instead of ukuthi wena ugeyine, ngoba phela uma ukhulisa ingane yakho kahle usuke ugeyina lapho ngokuthini ngelinye ilanga nawe mese i-right iyokusiza, hhayi ukuthi iyokusiza futhi iyokubhekelela njengomzali wayo, yabo. Imagine uzala ingane awuyinaki, uma wayo uyazama ukuyihlanganisela ngendlela ayihlanganisela ngayo, ikhule ibe right. Wena ngala ubhizi u-impressa thina esingenandaba nawe, uzama uku-impressa thina kahle hle esingenandaba nawe. And then eminyakeni emingaka ezayo ingane yakho ibe right, ifunde iphase ibe right, uthole umsebenzi ongcono kunowakho, wena uthole ukuthi ngaleso sikhathi usukuphelele or usugugile, le ngane ibe right, ibe sharp, ibe udokotela noma ibe inesi nje, ibe umuntu o-right ngasephaketheni. Imagine mese kwenzeka leyo nto usudinga usizo lwayo, uyayazi ukuthi iyaphila, uyayazi ukuthi i-right but wena awukwazi uyibhekelele. Asike senzeni izinto right, siyeke ukuba abantu abangathathi kahle le khanda. Yeka nje lento yoku-impress abantu uma umjida mfethu. Akhikini wondle ingane yakho, nakekela umndeni wakho. If kuwukuthi lowo mndeni niyazwana nawo, ilawo manje abafethu engithi angiwadlulise kunina namhlanje.